Iwona nomfanekiso ohehe uphiko lwabezindaba zethu ukuba-ke luxoxisane nalabakhapiyana. Sithe uma sitheleka eMlaza kwa-W sabathola bemunyunga ingoma. Leli qembu uMlazi Tremendous Boys lisungulwe ngabangani esikoleni. Iqembu saliqala esikoleni sasicula kusona after siwina kuma culture iqhilika high school. Saqala nje neningi laba futhi sasifunda nabo eqhilika, sasihamba ama competition ama art and culture. Sasesibona ukuthi after sesiwine kangaka asingabe sisahlukana, sivele nje sasiqhubeka nalomculo ngoba siyabona ukuthi kuyenzeka. Intsha ithanda kakhulu umculo wamapiano ne-rap, kepha lezi insizwe ezisencane ziqome umculo wengoma busuku. Umculo wesintu lo kahle kahle. Lo kumculo wesintu osasubona wenziwa iLady Smith Black Mambazo Zulu Messengers o Royal Messengers. Sasibona ukuthi hayi nathi ake sivuse into yethu eMlazi ngoba eMlazi kugcwele kakhulu amaqembu egospel acapella. Sasibona ukuthi hayi asivele sifike nento ehlukile nathi. Ligcwele impela ikhasethi kuleli qembu. Yimina umuntu osiqopha ikakhulukazi nakubanye bafuthi kubakhona bafike nazithola ukuthi umuntu unengoma ayibhale phansi kodwa akakwazi ukuthi singayihamusha kanjani. Njengeqembu labafana basafunda isikole, ziningi-ke iy'nselele elibhekene nazo ey'gcina zivimba impumelelo. Yabo nje okokuqala nje singasho ukuthi uniform asinayo. Yabo noma sihamba nje sikhompyutha ngograde bethu besikole sihlanganise namasudi esikole. Na yonke nje into transport asinayo, recorder siyafisa umculo wethu ukubeka kwelinye izinga, ukurecorder sinako. Ayikho support esithola eMlazi, angifuni nje ukuqamba manga, ayikho support because mesibhuka ama local artists yabo sometimes they don't pay ingane zibuye zikhathele zithi asikhokhelwanga kule ndawo leyana, sihambile saculela manga lahlalile ngenxa ukuthi asaziwe endaweni. Leli qembu uMlazi Tremendous Boys liyafisa ukuqopha lo mculo walo liphinde lingenele nemincintiswano kaCothoza ezweni lonke, kepha-ke liyagqoza uxhaso. Uma unentshisekelo yokuxhasa lentsha, nanso inombolo phansi kobuso bethelevishini yakho.